uLimit Nala uthi ukukhuluma akakuthandi. Ngazo le nkani. Yeah, isimemezelo-ke futhi enginaso esokuthi kusukela manje uma kudlula le competition eMother of All engikuyona vele sengikuyona already. Uma kudlula le competition engikuyona ngiyocela ukuthi nanoma yimuphi umhleli mhlambe noma wama awards noma mhlambe uma competition athi ngiyacela ukuthi mina angikhounti out. Akusikhona ukuyithwala noma ukuba phezulu but ukubalekela ukukhuluma nokwesaba ukukhuluma angikwazi kangehlula ngakuchaza lokho naphambilini. So ngiyacela bafowethu ukuthi emva kwale competition eMother of All indaba ama-competition ngiyayibonga. Ngiyaku-announce lokho kunoma yimuphi umuntu ojwayele ukuhlela ama-competition ngiyacela ukuthi eminyakeni ezayo kusuka la kuya le ngiyacela ukuthi indaba yama-competition ngiyayibonga futhi ngiyayibonga. Isiyohlangana nje emcimbini uma ngizoperforma Njengoba sesimzile uLimit ekhuluma eveza izinto eziningi engamenza ashenxe ngokuzayo emcimbini aqhele uyakubeka ngokwakhe ukuthi ukukhuluma akuthandi. Yilo nto ebalekile leyo and yena njengomuntu oyishayela ingoma wafaka kulo mcimbi abantu if beyikhethela ukuvotela umuntu bayayivotela ngendlela abathanda ngayo. Akukho lapho kuthiwa abantu makune competition abavotele bani. Abantu bakhetha lo muntu abafuna ukumvotela. So nakulokho akuhlukile. Kodwa lokukhuluma asekubona ngathi kuyasondela engathi kuyavunguza laphana ko social media ko TikTok ko Facebook akuyona into abeyihlelile abe nama plans wayo. Kodwa ngokwakhe beku opportunity ukuthi avotelwe naye athole ikhantama. Kodwa lokho akusiyona into abeyizele ukuthi uzothola ukukhuluma ngalokho akubona kuzoba khona. Asazi kodwa lokho noma kuzodala uqhakeko phakathi kwabafana ababili menzi noLimit noma khona lapho kushayiseka khona ngemistake. Kodwa akusizi izinto esithanda ukuyibona lezi ukukhuluma kanje. uLimit usikaza nokuthi athi uyasikaza uyakuconfirm ukuthi futhi ngokuzayo umncintiswano vele useyabonga yiyo. If kunomcimbi okhona uyabonga ithuba if bezomfaka bengasamfaki. Okuyinto ebhlungu ke le because uLimit still young, still a long way to go. Kusekuningi azokuproduce azokukhiphela abantu endimeni kaMaskandi. Ngokwami ke ngiphatheka kakhulu ukuthi so early useyaphuma umfana. Kodwa maybe I understand ipolitiki eza nokukhuluma negama lakhe ezodicela phansi ngokuhamba kwesikhathi when it comes to izinto zama competition nokuwina nje izinto lapho kumele ungenelele khona. Maybe uya understand ngendlela yakhe lokho. Maybe ingakho kwecabanga ukuthi okay if kuzoba kanje let me step aside so that izophila impilo yami kahle ngingalokho ngiba nezihibe nezinkinga. Beyenzile live lapha ku Facebook bafethu asithanda into enjengalezi. Umcimbi weMother of All Maskandi Festival wokunika ithuba abantu abangazange bethole izinto ezitheni ekuphileni kwabo emculweni wabo kuze kube manje. Bewukubaveza ukuthi noma bekhona obani kodwa banikeni ithuba lokuthi bethole ichance yokudlula naleli quantum beluwini. Kodwa uma sekwenza kanje ayona ke into ejabulisayo lokho. Siyathemba ukuthi into enjengalezi zizoresolveka azikho zinhle aziveze kahle iside elihle ngoMaskandi kuthinteka neMother of All Maskandi Festival ithinteka kabi. So it's very very painful. Insizwa maseyikhuluma nje abanokudonsa ihoshife ukuthi okuzayo ziyabonga. Kodwa ke singakusho ukuthi umcimbi awuqhubeke abantu baqhubeke bevote until kuba namanye ama announcement are different. So far uLimit usahamba phambili and abantu bamthandile. Lento ayihlangene ukuthi ubani wathini ubani wenzani bampanish umenzi or what. No, it's not about that. People are just voting for uLimit, that's it. If abantu bekuthandile bakuthandile akunamuntu obekela ukuthi lento uzoyiwina eyakhe. No, akuna competition owaqala kwathiwa mhlambe kabani
if nimele imbono umhlonzi nonjenga ozowina kulungile, kodwa you still have to vote for that person, you still have to go uyokhankasa amavoti kubantu ukuze lo muntu awine. Ngeke awine umuntu oba nina nisho njalo ngoba niyanithanda ukuthi awine. No, it's not going to happen like that. So abantu kumele understand when it comes to competition, there's no obvious or favorite winner. People decide who they want to vote. Athole umklomelo, ilokho nje okwenzakalayo. Ngiyabonga ithuba sahle ukukhuluma kuzayo.